Wangishiyelana noMathemba. Angishiya ngingedwa noMathemba. Loko-ke Awuyangimangalisa, loko-ke awuyangimangalisa. mangi Angibona intandane eyayihleli ngaphansi komthunzi. Awuyangimangalisa. Ngayibuza, Ayibuza igama layo, ngayiphendula, ayiphendulanga. Yabheka phansi yaze yakhala izinyembezi, izinyembezi. Nomathemba. Nomathemba wangishiya sele ngiyedwa. Nomathemba, Nomathemba wangishiya sele ngiyedwa. Nomathemba. Kuyinjabulo enkulu ukuthi i-Ladysmith Black Mambazo Mobile Academy iyaqhubeka ukuvundulula ithalente nokuthuthukisa umculo wesintu. Njengamanje sise KZN, eThekwini, sisebenza namaqembu atholakale kuwona kulona lo hlelo lwe-Ladysmith Black Mambazo Mobile Academy. Sisebenza ne-Africa Mamas, sisebenza nongoma abafana bentuthuko. Njengamanje siqhubeka nama master class ukubacija ukuthi babe ready ukuthi umsebenzi wabo ubone umhlaba wonke. Africa Mamas sithorile amazwe amaningi. Last year ibise Germany, yahambela namanye amazwe amaningi. So ke wonke amaqembu esisebenza nawo nesiwathuthukisayo siyafisa ukuthi alandele ezinyathelweni ze Ladysmith Black Mambazo. Futhi ke akugcini lapho, asebenzi namaqembu ase KZN kuphela. Kukhona amaqembu aqhamuka ko Kimberley, uMadudusane Basadi, kukhona aqhamuka eBloemfontein, Limpopo namanye ama provinces amaningi. So ke ngaleyo ndlela i Ladysmith Black Mambazo Mobile Academy imele ukuthuthukisa nokuqhakambisa umculo wesintu nokuthuthukisa amasiko ethu ngokusebenzisa umculo ukuze abantu bazigqaje ngemvelaphi yabo. Sanibonani, igama lami uSibongiseni Shabalala we-Ladysmith Black Mambazo. Sijabule kakhulu siyi-Ladysmith Black Mambazo ngohlelo lwe-LBM Mobile Academy ukuthi luhamba kahle kakhulu. Silokhu saliqala ngo-2019, sesikwazile ukuthi sithole amaqembu amaningi esikwazile ukuthi siwavundulule, saphinde futhi sawarekhoda, ama-album wawo ase-available. Njengamanje-ke laba abangasekugcineni, ngoba silokhu saqala nje, sihamba zonke iy'ndawo, sihambela i-South Africa yonke. Sesibhizi-ke manje senza ama-music videos ukuthi sikwazi ukuthi-ke sibapromote kahle, sibalungiselela futhi nekhonsathi enkulu, Ndumezulu yekhonsathi impela ezoba virtual ngoba naku sisaxakwe yilokhuzana i-corona, esokwazi ukuthi nakhona sibaveze as Ladysmith Black Mambazo. Siphinde futhi sakhanda iculo esokwazi ukuthi sihlanganele nabo bonke, sicule nabo bonke, senze le collaboration ukuze sikwazi ukuthi ke, ngoba i-collaboration iyasiza ekutheni ukwazi introduce i-artist elinye kuma fans wakho. So ke sifisa ukuthi ene abalandeli bethu bakwazi ukuthi ene bawabone lama artist lawa esesiwavundululile, bawasupport futhi ngale ndlela abasupporte ngayo i-Ladysmith Black Mambazo. So ke nje i-collaboration ibalulekile, ngoba uma ucabanga i-Ladysmith Black Mambazo ukuze yaziwe umhlaba wonke ya-collaborate no-Paul Simon ukuze amasango wonke avuleke. Nathi-ke sifisa ukuthi sibavulele abantwana amasango ukuthi bakwazi ukuthi baziwe umhlaba wonke, bakwazi ukuthi baziphilise ngomculo wabo. Uma ngabe nenza i-sound check, ningayenzi le mistake yokuthi wena uyazi, angazi noma mhlawumbe ukuthi babesuke befuna ukudida usound engineer noma bafuna ukudida bani, kodwa ama-parties abantu benza i-sound check kwamanye ama-microphone, uma bese bezocula bazocula kwamanye ama-microphone. Sengeke noma ngibuka lapha ku-TV, makudlala ku-TV, eyi manje. Kwangasekho phela ngoba nathi sasicabanga njenganami ngangicabanga ukuthi akusho bame kanje. Mase bebuya labantu sekudidekile akusazwakali nakahle isound. Ngicabanga vele senabantu abasemgwaqweni fanele niyiqaphele izinto ezinjengalezo ukuthi i-microphone lokuyiyona imakuyona, more especially kuba ngasiyena ku-sound engineer wenu onganazi, ngoba lo onganazi uzokwazi ukuthi i-bass le kanti ukhuphula usoprano seqhuba phezulu usoprano lapha phambi kwabantu bathi abantu uyabhimba, ngoba phela manje masekukhona oyedwa uzwakala kakhulu abanye bengazwakali sekuwubhimba. Silungiselela ukuthi-ke siya kwi-concert noma kusasa siya kwi-video, ukuthi uma ngabe sesenza senza into efanayo, into yethi ihlangane, kodwa lokho kusiza ke kuthini uma ngabe kukhona umuntu ke othi uma wenza yena akubuke wenza uyabona ukuthi hayi mhlawumbe ubani akenzi njengalo, mhlawumbe ubani akenzi njengalo, mhlawumbe ake sikhethe ukuthi senze njengosibani bani uma ngabe sibona ukuthi wenza kangcono, wenza kahle yena, siphinde sishintshe futhi, ngoba nako lokho uma ngabe senze i-action, kakhulukazi uma senze i-action, ukuze i-action yethu ihluke kuyasiza kona ukuthi mhlambe usibani bani wenza okuhlukile kunalo, kodwa-ke ake siqale senze okwalo bese siyabuya senze okwalo, singenzi izinto ey'hlukene, kube kufanele ngabe senze into efanayo, kodwa-ke kuyenzeka senze izinto ey'hlukene sibe sicabanga ukuthi senze into efanayo ngenxa yokuthi thina siyenza sonke singalana, akekho osibhekile ukuthi Microphone yakho. Ngiyabona mengene stage ke manje. Mama asakhona aphelele, but inkinga manje wena mama ngeke kwenze kanjena ngithi. Nawe ngeke ume kanje wenze kanje. Akusabukeka ngeke. Ngicela nenze ke sibone ukuthi. Okay, we start here. Awusuka maphela. I think into emele yenzeka manje is just to make sure ukuthi I'll just say number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6 and then leave. So ngizohamba kanje mengibiza inumber umuntu uyazi ukuthi unumber bani. Ngoba unumber 1 uqale ngala, bagcina ku number 6. Bese 7 lead. Kusho ngokubala kwakhe laba. Lelo langa, lolo suku, lelo langa, usuku esahlangana kodwa kanjani? Ngeke ngilukhohlwe, ngeke ngilukhohlwe, ngeke ngilukhohlwe, ngingalukhohlwa kanjani? Swele kanzima, thina swele kanzima, swele kanzima, thina swele kanzima, swele kanzima, thina swele kanzima, swele kanzima, thina swele kanzima. Siyariheza nje, ngithi niyayithola i-idea ukuthi ishintshe ukuze ingabi ndawonye. Igama lami nginguNtombi Loshaba, umphathi we-Africa Mamas, okuyiqembu lomama abacula isicathamiya. Ubudlelwane bethu ne-Ladysmith Black Mambazo buqale ngesikhathi bethola ukuthi kunomama abacula isicathamiya abahamba ey'nyathelweni zabo. Kulapho basikomelisa khona ngendondo ebizwa Imbokodo Award ePlayhouse eThekwini, kwakunguJuni ngo-1999. Ukuqhubeka kwethu sisebenza nabo baye baxhasa basirekhoda i-album le esiyilontshayo manje esibhizi ngayo. Baqeda lapho sahamba ama-workshops nabo, senzile okuningi nabo ngoxhaso lwabo lwezimali nangama-advice amaningi abasinike wona. Ayobizwa amagama yelizwe elikhanyayo lapha kaselameni kaze lami yonithola yini na silemelusu ebangcwele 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 ebangcwele. Emhlabeni webangcwele, webangcwele, yowazana nayo Jesu, thina webangcwele, injabulo, yabangcwele, webangcwele, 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 hallelujah, sithi webangcwele, awusincolekile, hallelujah, yowazana Jesu, thina sithi webangcwele, Thina boma awuswele ubunzima, awuswele ubunzima, awuswele ubunzima, saphela thina besifazane, aphela thina besifazane. Moya wami bavuma ukulalela uJehova noma kwala bavuma. Ukulalela uJehova. Give us the wrong key as please. Tibale nami baba, tibale nami baba, tibale nami kosia. Oh, tibale nami baba, tibale nami baba, tibale nami, tibale nami, tibale nami baba, tibale nami baba, tibale nami kosia ami. Ungalinga umhlokomeze, umhlokomele, muthu ke muthu kabathu, no dadulisa mabathu. Ungalinga umhlokomeze, umhlokomele, muthu ke muthu kabathu, no dadulisa mabathu. Ungalinga umhlukumeze, uhlokomele, muthu ke muthu kabathu, no dadulisa mabathu. Ya Lurskoki, no. Okay bafethu, umfowethu seqalile, thina siyagoduka, thina sime senze njani la ngemuva, asenze into eyodwa. Mangabe sime ngalolu nyawo sithe siyaqala sithe singabi khona omunye ome kanje, omunye mangabe nje sesiqalile manje, ngoba sifuna manje ukuthi sithathe laba bantu laba sesiyaperforma manje, siyaqala ubaba, thina senze njani ke la sisela uqale. Thina siyagoduka, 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 siya esihabeni. Thina siyagoduka, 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 siya esihabeni. Thina siyagoduka, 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 siya esihabeni. Thina siyagoduka. Omunye ushaya ngala, omunye ushaya ngala. Nanokuthi ene ama-mic niwabamba ngasiphi isandla, khona nizokwenza insolo nizokwenza ngesandla esisodwa. Yeah. Asitholeni information. Asibambe ngala, amasoshaya. Iyona information kuphela, ayipheleli kusikhulu. Just a quick note as well, as a guy you're talking about that, before they forget. Sometimes whatever they're showing you now is a lot of information, right? You must remember that we are here watching you now. Maybe there's other things that you're not even aware, but at least there's somebody watching and commenting. Now you must remember when we're gone, remember some things, take a phone and film yourselves and take small notes, be critical. Say, that was great, but maybe here they told us this, let's do this, so you can see it, because now we're seeing it, but you're not seeing it because you're in it. So one day, we are like your phones, because we're seeing what we're seeing and we can fix. So you must just remember to film each other. Have a phone there when you're doing rehearsals, so you can decide when you're watching, like, hey, that's great, but now we can change here, we can do that. And then you'll understand what these guys are saying right now. Does it make sense, my dog? Yeah. Perfect. Another thing, indlela yokubamba iy'ntambo, uma ngabe kuthiwa iy'ntambo, kulula uma kuthiwa ama-coordinates. Mhlawumbe uzofica iy'ntambo, uyibamba kanjani intambo ukuze ingakuhluphi? Yinde le iyalenga, lena ikahle. Yeah. You see how this guy's got it. That, like how this guy's got it is fine, but it's also not a problem just to hold the mic by itself. Yeah. Just let the mic relax like that. Because sometimes you do it on purpose like this because maybe you think you're doing a reason, but now the movement is the mic is not happy, or maybe the cable is not too. Now you all the time. Sometimes you're doing it because you realize it's my mic has got a problem. Now I'm trying to fix it while I'm performing. Now you do that. That's when you get a person rolling it because that's where that thing comes from, you understand? But like this is fine, there's nothing wrong with this. Or if you feel it's a style to do the little circle, like a small thing. But then everybody must do that. Yeah, maybe let's just do a little circle. But not a big circle like that. It's just a small one, like this, there's nothing wrong with it. There's nothing wrong with it. You're saying but something small is not a problem. But for now, I would appreciate Niwa. Yeah. Niwa natural. Yeah. So it's like you got a cordless microphone, you just don't worry about the cable. And then when you got a problem, maybe you can, but maybe when you're rehearsing by yourselves, you can say, hey, we want to look like this, let's do this. Does it make sense? But for now, let's just keep it clean. It looks great like this. Yeah. Yeah. Asishaye. Eshe. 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 I'm gonna take these and leave them in the boat. It's fine. Yeah. You wanna walk with me and then we talk about it? I wanna make sure you still there for tomorrow. No problem. Because everybody's been singing on the page. You must drop it. Okay, so we go. Okay. Second time. Bahleke bahlonke basireletse Ibarate batshepe bahlonke basireletse Amen. Basadi bana ke dipalesa ba hloka tlhokomelo. Amen. Ukubuza ukuthi njengoba siyiqembu lesicathamiya nje ngizwile ukukhuluma ngendaba ka-manager. Let's say now siyayidinga i-manager, so imaphi ama-qualities esisobona ngawo ukuthi this is the manager e-right for thina ezosilida ukuthi singagcini si-bankrupt or something else ezosenza ukuthi singabi nabani njengeqembu, yabo. I can do the same thing, but there is one thing for certain, is that you can never do it like the way that person is doing it. So you need to bring your own personality, your own what we call je ne sais quoi in the industry. You come tomorrow with a Kwaito song. If it doesn't have something of what's currently trending in the country, chances of you getting the response that you want are slim. So right now in the country, it's amapiano. So steal elements of that while still remaining true to yourself. You're basically adapting to what the people want. All right. Thank you so much. Haye, maye, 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 maye. Sakhala ngaphela abantwana nabomama. Izwe liyafa, qedwa madoda. Uyeheni. Sakhala baphela abantwana nabomama. Emhlabeni izwe liyafa, qedwa madoda. Bekumele kube yithi esivikela abantwana. Bekumele kube yithi madoda esivikela abantwana. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Clap your hands. Ethi Nkosi ngisize ncaba yami ngicashe ncaba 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 Nkosi ngisize ncaba ngicashe ncaba Nkosi ngisize ncaba ngicashe ncaba Nkosi ngisize ncaba ngicashe ncaba wena ncaba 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 Ti amore ne ti le Kimbani solo ehamba naye, Kimbani solo ehamba naye. Ngimbone solo ehamba naye, ngimthanda enjalo. Hello, my baby. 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 Wangishiyela namathemba, oh oh oh. Wangishiyela ngingedwa namathemba, oh oh yeah. Lokuyakumangalisa, oh oh yeah. Lokuyakumangalisa, manje. Ngangibona intandane eyayihleli ngaphansi komthunzi, lokuyakumangalisa, hawu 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 usa. Ngayibuza igama layo, ayiphendulanga, ayiphendulanga. Yabheka phansi yaze yakhala izinyembezi, izinyembezi. Mathemba, nomathemba, wangishiya sele ngingedwa, nomathemba, nomathemba, wangishiya sele ngingedwa, nomathemba, nomathemba, wangishiya sele ngingedwa, unomathemba, unomathemba, wangishiya sele ngingedwa, unomathemba, sele ngingedwa, unomathemba. Sekuwona unomathemba asabhale nencwadi encane, oya nomathemba, oya nomathemba, oya nomathemba, asabhale nencwadi encane, oya nomathemba, oya nomathemba, oya nomathemba, asabhale nencwadi encane, oya nomathemba, oya nomathemba, oya nomathemba, asabhale nencwadi encane, oya nomathemba, unomathemba, asabhale nencwadi encane, asabhale nencwadi encane, amusenambithi unomathemba awodwa yini saxabana nani. Awungaze ngahlangana nentombo gama langu Thenjiwe, Thenjiwe, siphalaphala sentombi. Awungaze ngahlangana negqiyazana ogama lalo linguThenjiwe, Thenjiwe, siphalaphala sentombi. Awu siphalaphala, siphalaphala sentombi, siphalaphala sentombi, siphalaphala sami, siphalaphala sentombi, siphalaphala sentombi, siphalaphala sentombi, siphalaphala sentombi. Yuthi lophithwa lahlaka senza ngosimila kwabatyala. Wamuhle, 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 Thenjiwe. Ndiyabamba pelepele umnandi tolofiya ayamela. Wamuhle, wamuhle, wamuhle Thenjwe. Uthando lukaNkulunkulu alufani nolwabantu. Uthando lukaNkulunkulu, uthando lukaNkulunkulu alufani nolwabantu. Uthando, uthando lukaNkulunkulu, uthando, uthando lukaNkulunkulu, uthando, uthando lukaNkulunkulu, uthando, uthando lukaNkulunkulu. Komuntu, ukhona esiyamaye, ukhona umuntu, ukhona umuntu esiyamaye. Ubani igama lakhe? uJesu igama lakhe esiyamaye. Ubani igama lakhe? uJesu igama lakhe esiyamaye. Angindawo yokulala mina la, angazi ngilala, ayilutho ngazi ngiyolala ngidlequla. Angindawo yokulala mina la, angazi ngiyolala phi, angazi ngiyolala nje. Angindawo yokulala mina la, angazi ngiyolala, ayilutho ngazi ngiyolala ngidlequla. Angindawo yokulala mina la, angazi ngiyolala phi, angazi ngiyolala nje. Siphuma wemansike kuqhweshe velanga, siphuma phina hlala besithi abantu uyindoda engakaleni. Siphuma phina wemansike kuqhweshe velanga, siphuma phina hlala besithi abantu uyindoda engakaleni. Sibona ukuthi khona lesingayipholisha khona, mhlawumbe nathi khona lesinganibelela khona uma siyibona nishaye nje khululeke obaba nobhuti la noba mhlawumbe khona laba abafikayo emqondweni, okufikayo emqondweni wabo ukuthi mhlawumbe la mani ngathi kanje ngathi kanje ngoba senithatha amanothi-ke phansi ayithi banitshelile ukuthi manipractice kwesinye isikhathi nibeke amafoni eniyitheyipha niyishuthe kwenza ukuthi nibone naniyenza kahle. Awuyithathe-ke bakhusele khusele. Angindawo yokulala mina la, angazi ngiyolala, ayifuna mina nginokukhala kancane nge-microphone yami. Awuze ne-straight uqondene nayo ungathi uthi kancane awuyishayeke. Angindawo yokulala mina la, angazi ngiyolala, ayikho ngazi ngiyolala ngiyaqhubeka. Akiba hlawunyana hey Akiba hlawutula liwena afela linyalo la bophelo ba ka. Every time let's see I see the girl hold on last my I see the girl choosing every time that in my eyes I see the girl on the mountain all the time sleep I see the girl. I want to marry you, I want to live with you, oh, just a marriage of my life. I want to marry you, I want to live with you, just a marriage of my life. Ukuba a musician is very challenging. To live by music is very difficult. Those are the things that you should be aware of if you are engaging yourself into the music. First of all, when you are a musician, you can be hired by promoters and whoever. You have to have a clear understanding, also agreement, how you're going to handle money. Because money is very good, but money sometimes is very bad. Most of the group, they have been destroyed by not being able to handle money correctly. The pressure, the peer pressure, it's yona enzima kumculo, especially when you are young. Sike sakhuluma izolo ngama-drugs. Njengoba uthi wena you guys are disciplined. Keep it up. Niqhubeke kanjalo because inkinga when you young, ziningi mfethu izinto ezifikayo kuwena. Nathi saqala sibancane bafowethu. Bayizwa leyo. Saqala sibancane izinto zayiqhamuka lapha phambi kwethu. Bayizwa leyo. But it's one of those things ukuthi wena you know what you want. Yebo leyo. Ningadestroy lento umculo wenu umnandi. Sesithandazela nje ngoba kumazibuko ukuthi ke izwe limthanda kodwa nina nicula kahle. Myself and Poluko, we started at the college. That time I was doing marketing, I was doing tourism. So we had this thing, it was an open party. So we started to challenge each other. He was hitting a song, I was hitting a song. There's something like a circle whereby people have been listening. So it was like, I can do better than you. And he said, no, I can do better than you. And at that time, it was just a fun. So the following day, we talked, Puluka, how about we make a group? Because that time, my home is Welkom, Free State. So I came in this side because my father was staying here. So I was going to stay here. So that time, Poloko came up with the idea. It's the Poloko's idea. We are very happy to be here at Rustenburg in Northwest. This is our 9th province since we've been visiting different provinces around the country, searching for talent. So we are grateful that we discovered the group Goodfellas, and from now going forward, we'll be working with them, molding them, preparing them for recording and also promoting their music. So, which is the main objective of Ladysmith Black Mambazo Mobile Academy. So thanks to Ladysmith Black Mambazo and thanks to National Department of Sports, Arts and Culture for supporting this great initiative. And we are looking forward to discover and develop more talent around the country and expose that talent on global stages. Thank you.